Indigenous Knowledge Systems is IKS. Did you know that there is a cheaper way of fixing broken bones? Let's say you have been involved in a car accident and bones were broken here and there. Simple drink umahlanganisa. You know for sure that it fixes broken bones. Sanibonani balingane mabhongo namatshetshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje masenze umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa imvunge yokusa. Lo mbhalo ubhalwe ngo-S Ngubane no-T Qwabe. Sizovula ekhasini lamashumi sithole inkondlo osihloko sayo sithi Kuyoze kube nini, ngenhlanhla enkulu ebhalwe uyena uT Qwabe. Ifundeka ngalolu hlobo ibinza lokuqala. Kuthiwa asiphume ngothi lwethu siqonde emthonjeni yakwaNomfundo, nangempela senze njengemiyalelo. Sivule izingqondo zethu ezivundile, abahlwanyeli bahlwanyele, sinisele okusagqunywe isibeletho somhlabathi, kuqhume kuthi vembu ngempilokazi. Kubika lona ikusasa eliqhakazile, njengezimbali ezinhle zemisinsi eqhakazile. Ibinza lesibili. Yithi labaya sidla umhlanganiso, siwudle kukikize omame, siwudle kuhomuzele amadoda, achobozele njengomakoti ezogana, ahline ngezinhlungu esingazazi. Ibinza lesithathu. Singene kwamakhulu amabhilidi, sifakwa ukuqhakaza kwezingqondo zethu. Singene sichwashazele ngezinemicondo, ezingqondweni sikhaliphe njengameva. Sifice kukhonya zona izinkunzi zakhona, zisibuke ziconsa amathangapheli. Ngamehlo zisithi njo zingaxwayizi, zisibuka njengamabhubesi adlala indlala. Zithi kithi impela sifanelwe ukuhlomula ngamathuba okuqasheka. Singene kwezenkece engabaleki, kodwa sifanelwe ukuqala kuzo ngoba sifanelwe yizona kuqala. Yaphela lapha ukufundwa kwenkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko salenkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Kuyoze kube nini. Egameni elithi kuyoze sithola isakhi uku. Ngokwale nkondlo kuleli gama, lesi sakhi esithi ku sikhethwe ukugqamisa ukungabaza. Imbongi yakhetha ingxenye yegama elithi yoze, ugqamisa ukuthi ayinaso isiqiniseko salento ekhuluma ngayo. Sesiyabona, angithi igama elithi kuyoze lifana ncimishi negama elithi gazi kanye negama elithi ngabe, ngoba womathathu lawo magama. Imaphi? Igama elithi kuyoze, igama elithi gazi, negama elithi ngabe. Agqamisa ukuthi lowo okhulumayo akanaso isiqiniseko salento akhuluma ngayo. Okuchaza ukuthi imbongi iyazibuza ukuthi lento ekhuluma ngayo iyoke iphele yini, iyoke ifike ekugcineni, iyoke ifike emaphethelweni. Eso lengqondo ngiyayibona imbongi
icabanga ukuthi makhathaleni iyoke ifike emaphethelweni. Imbongi ikhethe igama elithi Nini ukugqamisa umbuzo ofuna isikhathi. Imbongi yasebenzisa uphawu lokuloba olubizwa ngokuthi lingumbuzo mbumbulu ukugqamisa ukungabaza, ukugqamisa ukungabi nesiqiniseko sento ethile. Asikayazi lento imbongi ekhuluma ngayo. Ake siboneke. Kulesi sihloko kunefanangwaqa. Egameni lokuqala sithola isakhi uku, nasegameni lesibili elithi kube sithola isakhi uku. Lesi sakhi sigqamisa okubili. Okokuqala ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili ukugqamisa ukuhlukumezeka emoyeni nasemphefumulweni. Ibinza lokuqala umugqa wokuqala kuthiwa asiphume ngothi lwethu. Imbongi ikhethe igama elithi kuthiwa ngoba linomsuka othi thi ochaza ukusho. Igama elithi kuthiwa lichaza ukuthi kunomyalelo imbongi eyatshelwa wona. Imbongi yakhetha igama elithi asiphume ukuchaza ukusuka endaweni uye kwenye. Imbongi yakhetha amagama ayisimo sokukhuluma athi ngothi lwethu ukuchaza ukuthi baphuma bonke kwangasala noyedwa. Ngiyacabanga ukuthi akekho ongazi ukuthi lesi simo sokukhuluma simi ngalolu hlobo. Ukuhamba ngothi lwabo, ukuphuma uhambe kungasali noyedwa. Mugqa wesibili siqonde emthonjeni yakwaNomfundo. Imbongi ikhethe igama elithi siqonde ukuchaza ukuthi siye. Yakhetha igama elithi emithonjeni. Azise iyangathekisa. Uyini umthombo? Umthombo amanzi aphethuka emhlabathini. Ngakho-ke kukhona lokho imbongi ekubiza ngomthombo. Okuyini? Okuyimfundo ngoba lo mugqa ufundeka ngalolu hlobo. Siqonde emithonjeni yakwaNomfundo. Njengoba isingathekiso sichaza okuthathu, ikuphi-ke la okuchazwa isingathekiso? Lesi singathekiso esithi emithonjeni sichaza ukubiza into ngenye. Imfundo ibizwe ngomthombo. Imbongi yakhetha igama elithi yakwaNomfundo. Ake silichaze leli gama. Isakhi esithi ya sichaza ukuthi into ingekabani. Isakhi songumnini. Isakhi esithi kwa sichaza indawo ukuthi lento yenzeka kuphi. Isakhi esithi no sichaza unina wento ethile. Ngakho-ke la imbongi ikhuluma ngonina wemfundo. Imbongi yakhetha umsuka waleli gama othi mfundo ukuchaza ukugqoba ulwazi, ukuchaza ukuvula noma ukuvuleka kwengqondo. Umugqa wesithathu nangempela senze njengemiyalelo. Imbongi yakhetha igama elithi nangempela ukuchaza ukuqinisekisa okwenzeka. Imbongi yakhetha igama elithi senze ukuchaza ukuthi balalela. Imbongi yakhetha igama elithi njengemiyalelo ukuchaza ukutshela umuntu ukuba enze okuthile. Khanya bhala ukuthi labantu abatshelwa ukuba bayofunda baningi, akuyena umuntu oyedwa. Ngoba imbongi isebenzise isakhi esithi si
egameni elithi asiphume, si egameni elithi siqonde, se egameni elithi senze. Sabona isakhi esithi mi egameni elithi emithonjeni. Akuwona umthombo owodwa lowo, miningi leyo ekwayiwa kuyona. Sabona igama elithi lwethu, okuchaza ukuthi baningi abantu kukhulunywa ngabo. Imbongi ikhethe igama elithi njengemiyalelo, elisho ukuthi njengokutshelwa. Umugqa wesine, sivule izingqondo ezivundile. Igama elithi sivule likhethelwe ukuchaza ukuqaqa into ethile uyigwabule. Igama elithi izingqondo likhethelwe ukuchaza ubuchopho. Amagama womabili athi sivule izingqondo achaza ukufunda. Imbongi yakhetha igama elithi ezivundile ukuchaza ubuchopho obuhlezi isikhashana nje, bungenzi lutho, bungafundi, kungekho okuphathekayo esingathi bekwenziwa. Uyabona yini mfundi nawe mlingane ukuthi uma ngabe sikhuluma ngesihlonipho siye sithi lowo obhalile noma lowo okhulumayo ukhethe ukusebenzisa amagama angahlambalazi, amagama alula angekho bukhuni, amagama amukelekile. Uma imbongi ithi ezivundile, the poet chose a very strong word. Yilobo bukhuni esisho bona. Kungani imbongi ikhethe igama elithi ezivundile, okuyigama elingelula, okuyigama elinobukhuni obuthize? Yingoba ifuna ukugqamisa ukucasuka. Ake sikubeke engqondweni zethu-ke lokhu. Angeke sisho manje ukuthi imbongi icasulwa yini. Imbongi isebenzise ukuphindaphinda. Uma ngabe siya emgqeni wesibili sithola igama elithi yakwaNomfundo, kanti emgqeni wesine sithola amagama athi sivule izingqondo. La magama womabili anencazelo efanayo, achaza ukugqoba ulwazi. Imbongi isebenzise lokhu kuphindaphinda ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka kwesigqi lapho kufundwa lenkondlo. Isigqi umgqumo omnandi. Okwesibili, ukubaluleka kwalomyalelo otshela imbongi nabanye ukuba baye esikoleni bayofunda. Ochaza ukuthi la kuqanyiswa ukuthi bebephoqelekile, bebetsheliwe ukuthi akukho ukwenza ngokunye. Umugqa wesihlanu, abahlwanyeli bahlwanyele. Imbongi ikhethe igama elithi abahlwanyeli ukuchaza ukufaka imbewu emhlabathini ukuze leyo mbewu ivunde, ibole, ithelelwe, ikhule. Ngani wami, ukukuphindisela emuva kancane nje. Uyabona uma ngabe sithi leli gama elithi ezivundile kulo mugqa ongenhla, igama eli-strong, igama elibukhuni ngoba lichaza ukubola phela. Sonke siyazi imbongi bingeke isho ukuthi izingqondo zabantu ifake nayo imbala ithi zibolile. Ibichaza ukuthi they were idling. La iportraya an idling mind. Asishiye lapha. Imbongi leli gama elithi abahlwanyeli ilikhethele ukuchaza othisha. Kungani kulo mugqa imbongi isebenzise ukuphindaphinda? Yaphindaphinda igama elilodwa. Imbongi la ithi abafundisi bafundisa, abahlwanyeli bahlwanyele, yingoba igqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa lenkondlo. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi kuleyo mithombo nalezo zikhungo zemfundo
lapho imbongi nabanye baya khona okwangempela kwenzeka lokho ababakade bakuyele, bafunda, bafundiswa okwangempela. Umugqa wesithupha. Sinisele okusagqunywe isibeletho somhlabathi. Imbongi ikhethe igama elithi sinisele ukuchaza ukuthelela. Imbongi yakhetha igama elithi okusagqunywe ukuchaza imbewu, lokho okumila ngaphansi komhlaba. Sonke siyasazi isibeletho yindawo engaphakathi emzimbeni womuntu wesifazane, leyo egcina imbewu okuyingane ehlala ngaphakathi kusona ikhuselekile, ifudumele, ithi ingakhula nalapho sekufike isikhathi esifanelekile bese iyazalwa. Ngokwale nkondlo, leli gama elithi isibeletho lichaza ubuchopho obugcina lokho osekufundiwe kuhlale kukhuselekile, kudlondlobale, kujiye, ulindele usuku okuyodingeka ngalo. Ngalo mugqa kuyacaca ukuthi imbongi isitshela ukuthi thisha bagcini kuphela ngokufundisa, kodwa kufanele ukuthi naye lona ofundayo azimisele ukukhulisa lolu lwazi aluthole ngokufundiswa, ngokuthi alunisele. Ukunisela la kungachaza ukutadisha, ukuzilungiselela ukuthi ukwazi phela ukuphasa ngosuku oyovivinywa ngalo. Imbongi isebenzise isifenqo esiyisingathekiso ukungathekisa ingqondo yomuntu, yabizwa ngokuthiwa iyisibeletho. Umugqa wesikhombisa. Kuqhume kuthi vembu ngempilokazi. Imbongi ikhethe igama elithi kuqhume ukuchaza ukumila. Imbongi yakhetha igama elithi vembu eliyisifenqo esiyisenzukuthi ukuchaza ukuthi thushu nokuthi qhamu. Isenzukuthi isifenqo esigqamisa umsindo ovelayo uma kwenzeka okuthile. Kuyini okwenzekayo la okwenza imbongi isebenzise lesi sifenqo? Umphumela wokufunda, ukugqamisa ubuhle bayo, noma imbongi ingachazanga ukuthi ikhuluma ngani, kodwa sonke siyazi when someone gets education, it is a promise that his life or her life is going to be bright and colorful. Imbongi ikhethe igama elithi ngempilokazi kwazise. Impilo ichaza ukuphatheka emzimbeni nasemoyeni. Isijobelelo ukazi sigqamisa noma sinikeza umqondo wobukhulu bento. Mlingani wami nawe mfundi, uyayibona yini lento engiqeda kuyisho ngokusetshenziswa kwesenzukuthi uvembu? Ukugqamisa ubumnandi nobuhle bempilo ezayo. Umugqa wesishiyagalombili. Kubika lona ikusasa eliqhakazile. Imbongi ikhethe igama elithi kubika ukuchaza ukulanda, uchaza uxoxa indaba. Imbongi yakhetha igama elithi ikusasa ukuchaza ingomuso, ukuchaza isikhathi esizayo. Imbongi yakhetha igama elithi eliqhakazile ngoba ukuqhakaza kuchaza into ekhanyayo. Umugqa wesishiyagalolunye. Njengezimbali ezinhle zeminsinsi eqhakazile. Imbongi ikhethe igama elithi njengezimbali. Ukugqamisa, okokuqala, ukuqhathaniswa kwekusasa kanye nembali. Isakhi unjenge, isakhi sesifaniso. Kusho ukuthi imbongi isebenzise
isifenqo esiyisifaniso, yaqhathanisa izinto ezimbili ezingefani, yazenza zafana. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbali yinto enhle, into ekhangayo, imbala yayo iyagqama. Imbongi ikhethe igama elithi ezinhle ukuchaza ezingenasici. Imbongi yakhetha igama elithi zeminsinsi ukuchaza umuntu ozalelwe kuleyo ndawo. Ngokusetshenziswa kwaleli gama elithi zeminsinsi, imbongi igqamisa ukuziqhenya ngobuzwe bayo kanye nokuzikhandla kwayo, kanye nokulalela ngenkathi inikezwe umyalelo wokuba ifunde. Ngesiboneke, kusukela emgqeni wesikhombisa kuye emgqeni wesishiyagalombili, sithola imvumelwano siqalo ethi ku emagameni athi kuqhume naleli elithi kubika ukugqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka kwesigqi okuwumgqumo omnandi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukwakheka kwethemba lokuthi kusasa lihle. Kusukela emgqeni wesishiyagalombili kuye emgqeni wesishiyagalolunye, sithola ukuxhumana sigcino emagameni athi eliqhakazile naleli elithi eqhakazile, ukugqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa isimilo esihle. Okwesithathu, ukugqamisa ubulili ukuthi laba okukhulunywa ngabo abayalelwa ukuba bayofunda ngabantu besifazane. Mngani wami nawe mfundi, noma singasashongo ukuthi emgqeni wesithathu egameni elithi njengemiyalelo, imbongi nalapho isebenzise isifenqo esiyisifaniso ukuqhathanisa, ukutshela umuntu ukuba enze okuthile, umtshele ngomlomo, kanye nezenzo zalowo muntu ukuthi seziyefana manje, ziyinto eyodwa. Binza lesibili, umugqa weshumi, yithi labaya sidla umhlanganiso. Imbongi ikhethe igama elithi yithi ukuchaza iningi labantu. Imbongi yakhetha igama elithi labaya gqamisa ukuthi iyabakhomba. Imbongi yakhetha amagama athi sidla umhlanganiso, ayisimo sokukhuluma, achaza ukuthi baphumelela emqhudelwaneni, baphuma phambili ezifundweni zabo. Phela vele uma ngabe nifunda nisuke niqhudelana ngithi, bese-ke lowo osehlula sonke sithi udle umhlanganiso. Umugqa we-11, siwudle kukikize omame. Mlingani wami nawe mfundi, imbongi la yeqe igama elithi umhlanganiso ngenkathi isebenzisa leli gama elithi siwudle. Ngakho-ke kusasetshenziswa sona isimo sokukhuluma esisetshenzisiwe phambilini. Imbongi yakhetha igama elithi kukikize ukuchaza ukuhalalisela. Imbongi yakhetha igama elithi omame ukuchaza abesifazane abangabazali. Umugqa we-12, siwudle kuhomuzele amadoda. Imbongi ikhethe igama elithi kuhomuzele ukuchaza ukukhulumela phezulu sengathi usenkantini. Imbongi yakhetha igama elithi amadoda ukuchaza abantu besilisa abadala ngoba sebeqinile futhi sebeganiwe. Ake siboneke, kusukela emgqeni we-10 kuye emgqeni we-11, sithola ukuxhumana okutshekile ngokusetshenziswa kwesimo sokukhuluma esithi sidla umhlanganiso emgqeni we-10, kuphinde kuthiwe siwudle emgqeni we-11. Kanti futhi kusukela emgqeni we-11
kuye emgqeni we-12 sithola ukuxhumana siqalo egameni elithi siwudle. Kokubili lokhu, ukuxhumana siqalo nokuxhumana okutshekile kwenza umsebenzi owodwa. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi uma kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ugqamisa impumelelo yembongi ekufundeni kanye nalabo eyayiyalelwe nabo ukuba bafunde. Siphinde sithole imvumelwano maphakathi enguku emagameni athi kukikize elitholakala emgqeni ka-11 negama elithi kuhomuzele elitholakala emgqeni ka-12. Le mvumelwano maphakathi igqamisa okubili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi uma kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa umehluko okhona emisindweni evela ebantwini abanobulili obungefani. Abantu besifazane bayabonga kwazise bayahalalisela. Umsindo owenziwa ilabo besilisa ugqamisa, ubonakalisa umona. Balingani bami nani bafundi, niyawubona yini umehluko okhona ngokusetshenziswa kwalamagama amabili athi omame naleli elithi amadoda? Kungani imbongi ingasebenzisanga igama elithi obaba kodwa iyakhetha igama elithi amadoda? Yingoba imbongi ifuna ukugqamisa injongo engeyinhle kulaba bantu besilisa asebebadala ngokweminyaka kodwa benzisa okwengane encane. Benzani la? Imbongi ithi babanga umsindo, umsindo ongemuhle, umsindo okhombisa ukuthi abakujabuleli ukufunda kwalaba bantu besifazane. Umugqa we-13 achobozele njengomakoti ezogana. Imbongi ikhethe igama elithi achobozele ukuchaza ukugobodisa ikhanda ube namahloni. Imbongi yakhetha igama elithi njengomakoti ukuchaza umlobokazi, ukuchaza owesifazane ocacile, ukuchaza umalokazana. Imbongi yakhetha igama elithi ezogana ukuchaza ukuphuma kwentombazana ekhaya iyoqala umuzi ngokomthetho, ukuchaza ukwenda. Umakoti noma umlobokazi uyahlonipha, abhekise ikhanda phansi, ahloniphe abasemzini. Lokhu ukwenza kusukela ngosuku agcagca ngalo, akwenze nsuku zonke zokuphila kwakhe. Kodwa la nanoma imbongi ifanisa iqhathanise ukugobodisa kwamakhanda ngabantu abangamadoda kanye nawomalokazana, lokho akuchazi ukuthi lawo madoda ayahlonipha. Khumbula ngenhla imbongi ibithe lawo madoda ayahomuzela, akhulumela phezulu sengathithi asenkantini, sengathithi awagqize qakala. Sibona umehluko okhona. Imbongi ithi la madoda agobodisile, ayachobozela. Ungaba namahloni kanjani ubanga umsindo? Lokho kukhombisa ukuthi lawo madoda ayadelela. Umugqa we-11 ahline ngezinhlungu esingazazi noma singafunda ngalolu hlobo. Ahline ngezinhlungu esingazazi. Imbongi ikhethe igama elithi ahline ukuchaza ukusonta ubuso ngenxa yobuhlungu. Imbongi yakhetha igama elithi ngezinhlungu ukuchaza ukunkenketha
ukuchaza iminjunju nokuqaqamba komzimba. Imbongi yakhetha igama elithi esingazazi ukuchaza ukuba sebumnyameni udukuze oswini ngoba ungaqondi ukuthi yini yona lena eyenzakalayo emehlweni akho. Imbongi ichaza ukuthi yayingacacelwe ukuthi kungani lawo madoda asezinhlungwini. Mlingani wami nawe mfundi, okwanamuhla ngicabanga ukuthi esesikwenzile kwanele. Usale kahle, uyathandwa. Sizoqhubeka ngokuzayo.